ukuqhuzuka. Uqhuzuka yini? Isibonene nabafana. Eyane yesizwe esigodlo sekuyi ingeza sekuyogeza nina mantombazane nto ngoba sephumile kunina. Sekugeza nina emfuleni. Sekuyahlawula sekugezwa nomuzi wakulo. Into ebuhlungu ke ngani ngoba nenithande lapha nithande lapha nithande lapha. hayda Esekuyafika kuka umuntu sekulokuthiwa sesokona ngengane. awu shwele Ukuyiphatha kabi konke lokho. Ngithole isifundo esihle ngoba nathi esontweni kunjalo. Uma ngabe siqhuzukile nje la ngawulandela umthetho. Kunjalo nje. yebo Nasesontweni kunjalo. Ungathi ngoba uyasonta usuqhuzukile uthi kuncane ziningi kabi lezi imbuzi zokugeza lezi. Zigezwe wena mfowethu. Hayi indoda, intombi. Sicela ukuthi niyiphathe kahle ke kungabi njalo. Okwesibili, intombi njengoba niyamantshitshi kanjena ziphatheni kahle. Nihlukane ukuba nabangani. Intombi ayibi nomngani nomfana. Umfana ethi uvakashele lapha nokubuka sibanibani ngomngani wakhe. Kusuka intombazane ethi iyakubo kamfana ngoba umfana umngani wakhe ayenziwa leyo nto. Ngoba kugcina sekumngani sekubonakala phela lokho bekufanele kube khona. Ziphatheni kahle ke nibahlekazi nintombi ngempela. Kodwa ke hayi kobonakala ke mangase ningasezona intombi ngempela. Ziphatheni kahle kuze bonke abantu bebonakele bethuthuke. Uthi hayi mntamhle ngayawo hayi intombi ziningi mntamhle.